Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Ugcine eshwebile ke laphana umlandeli okusolakala ukuthi kade ethunyiwe ke laphana wengane zakwethu ukuthi eqabule ukhuzane ese-stage ke laphana wengane zakwethu. Yakhumbula lesigameko wengane zakwethu sake senzeka ke laphana wengane zakwethu nakumthandeni umlandeli eyomqabula indlebe waze wamshaya ke laphana khona e-stage lana. Kodwa ukhuzane into ayenzile uvele wabaleka wengane zakwethu, ashesha nama-bodyguard ambamba ke lo mlisi. Uma kade ungazi uyibone le video ngizokufakela ke yona laphana kwi-comment section uyibone ke le video egxuma ehlala umlandeli kukhuzane. Si-channel ehamba phambili uMkhanya Kude, siyacela ukuthi ungene laphana kwi-comment yethu kuqala ubone i-video yomlandeli aphuthuma ukhuzane ngokhisi wabaleka umfo kaMpungose. Si-channel siyabonga wengane zakwethu. Ngiyongena sengijojile kude kwelakithi. Ngelanga lisheshe lashona shwele Nkosi. Ngelanga lisheshe lashona shwele bakithi.